From the dusty streets of Fundofaya to the world. From the dusty streets ngantshela. Omuphi umlomo okhuluma amanga. Omuphi umlomo okhuluma amanga. I'll repost all pictures. Nayi ifikile. Akusiyo lesiyifunayo. All these agents nani the owners directors nina abokaka bomroka Ferguson's Films recognize this boy. Mnikeni space sakhe madoda. Mnikeni isikhathi sakhe. Kala. Nice ayithola nice. Nasibona iskipha ngisase kwagogo ingekho. Na umkhonto ugwazile sayithola. Sayithola umkhonto ugwazile. Wakwazeka. Omuphi umlomo okhuluma amanga. Ngantshela abanye abana babaloyi. Bamba into yakho, bamba into yakho. Bamba into yakho nkabi yakho. Imithandazo yenu. Pwepo. Pwepo. Sebenzile. Hey, Krimoga. Hey, Krimoga. Mfana. Bring it here, my boy. Ngiyakuvuma mfana.